bafowethu igama ngosizwe Sibongo ngokwashoza Sizwe Nkalakatha Sizwe Edinhla Suthi khona omunye uthi sesiyakwazi uma uqala ividiyo wenza kanje. Iqiniso ukuthi baxabene bafowethu. Iqiniso ukuthi khona ungezwana okukhona phakathi kwabo bobathathu. Ungizwe Mchunu, uphakela umthakathi, kube uJacinta uMangobese wakaZuma. Lokhu sikubona njengoba kuqhubeka amamasha ahlukahlukene kuyibona ebavama ukuthi ke bawahole kodwa lela akamumva nje ebisejozini ube ngeke uphakela umthakathi. Kukhona ingubo makhosi, kukhona Ungizwe, and Ungizwe nengubo makhosi vele siyazi ukuthi babantu abahambisana noma ke abasebenzisana lapho kulokhu kokumasha. But also uphakela umthakathi uyingxenye yabantu abahambisana noNgizwe kumamasha lawa ke okucosha abantu bokufika. Kodwa iqiniso ukuthi sekukhona ungaboni ngasolinye. Akuqali manje, uqale ngesikhathi la khona Ongizwe nophakela umthakathi bebeka idate yomhla ka-30 wahlehla uMangobese wathi yena akekho kulo mhla ka-30. Kunemedia briefing uJacinta ayenzile wathi Ungizwe nophakela umthakathi abasiyo amalunga eMarshall Mash. Uqinisile nakuba ke wrong ngoba phela ke inhlangano yomphakathi nje ayidingi ukuthi uzube yilunga layo ukuze kubonakala ukuthi ukuyo. Uma ngabe uyingxenye yayo ngokumasha nokuhlangana nemihlangano yabo ukusho ukuthi wena uyilunga noma uyingxenye yabantu abakulow group abazokalisa ungaboni okuhle okuthile ngento ethile. So uMangobese she was wrong ukuthi athi Ungizwe nophela umthakathi banjani athi ba basiyo ilunga amalunga eMarshall Mash. Asibuye back uma ngabe esho njalo uMangobese uqonda ukuthi lo mhlakathi obekiwe akahlangene nawo. And also uMangobese ugane umuntu okumthetho noma ke umuntu okummeli owaziyo ke ngomthetho ukuthi uma ngabe sekube ku-detail nje kungenzeka kube khona ukuchitha kwegazi okanye ukulimala kwempahla. So ukuze ungabupheki siqhelanise lento kanjalo wena Mangobese ngoba uzoboshwa after umhla ka-30. And if ngempela umhla ka-30 uba khona lo okuthuzo bakhona and kwenzeka lokho sikucabanga ukuthi bazotapa abantu Ungizwe nophela umthakathi bazogaxela bazothusa icala lokukhanda ubhehla umphakathi nje Ungizwe sabona ukuthi waboshwa after ethe ayikhale isikhathi uZuma eboshwa ejele. So uma ngabe ethi ngoba makhosi ihola imashi ejozini uphakela umthakathi uthi yena akamenywanga. Ngibuza umbuzo ukuthi uma ngabe uyingxenye yemashi uzumenywe yini kuthiwa woza saku-invite yeze letter maybe we send i-email ukuthi ube party yemashi. Why kufanele wena ube ingxenye yemashi uma ngabe ungamenyiwe? Yini ungabe ingxenye yemashi ngokuthi ungazumenywa? Wonke lawa mashi lawa ahleze khona ophawulo eMarshall Mash bukade umenywe uba ngayiphi indlela? Ngo-WhatsApp ngani? Nge-email ngani? Nge-call? Kodwa ke ilapho sibona khona ukuthi ngathi khona ukushayisana okukhona. But before lokho Ungizwe uke wayenkandla umasha emashela ke imeya yasenkandla okuyimeya yeqembu le-IFP. We know ukuthi Phalo Mthakathi is a member of IFP. Ungizwe we know ukuthi he's a full supporter of ANC. So if Ungizwe yalapha use-attacker iqembu likaPhalo Mthakathi, use-attacker la uPhalo Mthakathi adla khona. That's why ke ubona ngathi akuzwana. Ungambona Phalo Mthakathi ethuka abantu lapha ko-Facebook baphinde ethi badaki uma ngabe ethi bethi abantu bahlukene noma basezwani noma baxabene. Yini engazange bekhona ngesikhathi Ungizwe nomfazi ogcwele lapha kumfoka amakhanya bebamba imasha apha eMbumbu ubeke Phalo Mthakathi baxabene asitsheliwe kodwa baxabene. Umbuzo ukuthi ngesikhathi Phalo Mthakathi ebamba briefing noJacinta Ngobe noPrimo KwaZulu-Natal Thamsanqa Ntuli no Khuza amaphoyisa uCommissioner wamaphoyisa KwaZulu-Natal uMkhwanazi Ungizwe wayengabi ngani ingxenye yalo media briefing. Nivuma kanjalo ukubamba media briefing ngaphandle kaNgizwe ngoba Ungizwe as much as kuhlangene isininzi uhlanye but omunye wabantu abenzele eMarshall Mash ibe nezwi noma ibe nabantu abangaka abayisekayo. Ngiyathokoza.